open doors for you in Jesus' name. Amen. I received that. Ngiyabonga mfethu. Namhlanje Vuma mfethu bengifisa ukuthi sikhulume nabantu abakwi-motivation. Nabafuna ukukhula kwi-motivation. Namhlanje ngifuna nje ukushare mfethu isibonelo i-lesson eyodwa esengiyifundile. Among ama-lessons amaningi esengiwafundile. Khona i-lesson eyodwa mfethu engicabanga ukuthi izobasiza abantu abakwi-motivation, abanye mhlawumbe abakwi-ministry ecishe ifane nayo lonto mfethu. Into yokuqala mfethu ngifuna ukukhuluma ngayo namhlanje. Ngifuna ukukhuluma ngalento ukuthi mfethu uma ukwi-motivation kufanele ukhumbule ukuthi mfethu usukuyi-messenger, yebo lento leyo. Ngeke njalo mfethu uhlezi uyi-understanda into ozoyiletha. Okusho ukuthi kungenzeka mfethu ufike wenze i-motivation mfethu ukhathale mfethu uyizwe i-motivation yakho ngathi ayilendi. Ongazothi abantu abakulalele mfethu abayizwa kahle lonto leyo. Uthola ukuthi kunjalo i-message usukuyilethile mfethu isuke izokwenza inguquko ezinkulu. Ngizokwenza isibonelo mfethu ngeke ngaba komunye umsakazi enginokuba nakuwona omkhulu nje mfethu abaningi bayawazi. Mfethu ngafika kulo msakazo mfethu ngashare istory sami sekanqaba abantu abaningi basazi. Mangishare lesi story mfethu ngazizwa ngikhathele yabo. Mangifika ekhaya mfethu yabo nje ngiyabheka lapha ku social media ngangishiye nenamba yami ngalezo ikhathi. Mangifika ekhaya mfethu akukho umuntu mhlawumbe oreactayo kulento kade ngiyikhuluma and then ngaba naleyo nto mfethu ukuyitshena ukuthi kushuthi imessage yami ayilendanga kahle ngendlela efanele. I was hard on myself and I'm sharing this because ngiyazi abantu abaningi abenza lezi zinto kuyaba khona ukuthi ufike ulethe message kubo ngathi ayamukeleki. Ngifuna ukusho leyo nto mfethu ukuthi the following day Vuma mfethu, believe it or not, ifone yami mfethu bengasayeki ukuringa. Abantu befona mfethu bethi sikuzwile izolo. I-message obuyilethile mfethu ubuyilethele thina, there were marriages mfethu beba restored, Khona abantu bebe suicidal mfethu bethi sikuzwile izolo mfethu ukhuluma. Kuze kube manje mfethu leyo message I think I shared it maybe 2 years ago. Abantu namanje basakhuluma ngalonto. Uma ufuna ukwenza motivation, advice yami ithi ungayinaki kakhulu i-message usukuyilethile ukuthi mhlawumbe izokwenza izinto instantly. Khona ama message uzothi umwalethile mfethu kubo ngathi ayabhora. Kanti kulawo ma message khona abantu abazothi mabe wazwile mfethu impilo zabo ishintsha. Ngisalapho mfethu Vuma abantu abaningi bayangazi ukuthi nginencwadi engiyibhalile. Out of 14 books mfethu that I've written. Khona incwadi mfethu engithi mangiyibuka Vuma ngithi ngeke le ncwadi sengicabanga ukuthi mhlawumbe ngingabe to discontinue this book or those books. Njalo mangiba nalowo muzwa mfethu kuyafika abantu bethe indoda hey siyabonga sinonkosikazi ade sifunde incwadi yakhe ethile sesi restored. The very same book ebengithi mfethu ngifuna ukuyikhansela yabo. Kuyafika abantu mfethu ngeke ngatshena umpilo ngelinye ilanga ethi yazi le story sikanqaba ngicabanga ukuthi sesikhulume kakhulu ngicela sisiyeke manje mfethu. And njalo mangidecide ukwenza lonto kufika abantu bethe indoda khona ikhapula eshonelwe ingane sicela mfethu ukuthenga incwadi yakho yabo. That book is a bestseller now but kuyafika ikhathi la kubonga ukuthi ayisengikhathele le message. So you must remember ukuthi khona ama message ozophathiswa wona ozoyitshena wena ukuthi ayisengikhathele le message kanti uNkulunkulu usafuna ukusebenza ngayo. Enye into mfethu uma ufuna ukwenza motivation ngizofuna uku-advise lapho kune temptation yokufuna ukudadisha i-algorithm ku social media ukuthi message oyilethile mfethu abantu ba react kanjani kuyo. Ngikutshela ukuthi Vuma mfethu khona ama message engithi mangiwashareile uthola ukuthi no 200 views kodwa kule message eno 200 views uthola ukuthi khona umuntu ozothi mfethu le message oyishareile namhlanje ibidalelwe mina mfethu yabo lento le. So wena uzoyitshela ukuthi ama message yakho kufanele hleze shama thousands and all that kanti khona i-message mfethu uzothi uma uyishare uthola ukuthi bidinga mfethu kuzowa abantu ababili noma abantu abawu2. So you must have that in mind ukuthi uma mfethu ufuna ukwenza lezi zinto esizenzayo ngeke njalo abantu behleze bekuchwazela khona ama message azokucoba mfethu kanti ekucoba enjalo mfethu they were shared for a reason. Ama message amaningi Vuma mfethu asiza abantu engifonelwa abantu ukubona ukuthi abade besuicidal. Ngiyayithi mangiyibuka le message ngithi hawu kodwa le message ngoba be basic yabo. Not so long ago mfethu bengishare kwenye indawo ngazizwa mfethu ngathi message yami ayilendi kahle but kuleyo message engayishare on that evening abantu abaningi mfethu ababe react abanye bebhalela unkosikazi uthi indoda empilo siyabonga i-message ka husband wakho ngoba ama husbands bethu manje sebephumile from the darkness. Khona abantu bebe suicidal mina ngiyakhuluma nginakile kanti le message basic izokwenza izinguquko ezinkulu. So mfethu that's the main thing ebengifisa ukisho namhlanje. Sengiconclude kulento Vuma 2005 mfethu ngiselento e-UK Z10 emphithi ngimi kwithili mfethu ngizothenga i-exam pad because ngizobhalela kuyo ngithenga nesinkwa mfethu imali yami nganakile ngifika kwithili mfethu imali yami ayihlangene noma sengithi ngiyakhokha lo sisi olento sekukithili usengitshena ukuthi hey sorry mfethu imali yakho ayiphelele
ngazama ukuthi because I needed to return back one of those things, it's a loaf of bread and exam pad. Ngithe mangihlehlisa exam pad and khona umama omlungu semva kwami. What I know exam pad ibalekile na ngicela ukuyikhokhela. I think mhlawumbe wa contribute mhlawumbe 50 cent mfethu yabo. But that 50 cent mfethu kuze kube manje like 18 years later mfethu noma angikhohlwa ilento. So kuya kube kanjalo mfethu uma uzokwenza motivation. Khona izinto ozoyikhuluma basic. Yabo lo mama kuze kube manje ngicabanga ukuthi wayikhumbula lento ukuthi khona umuntu engamsiza ngo50 rand ngo50 cent kwithile. But the thing yaba ne-impact enkulu kumina. Uma mfethu ufuna ukwenza motivation fana wazi ukuthi khona mfethu izinto ozokuyikhuluma zibe basic, zingabi ne-eloquence, zingabi nokujabulisa abantu, zingabi nokugqumisa ama-crowd. But uthola ukuthi izona zinto abantu that they will take to the grave. Ukuthi ngelinye ilanga ngathi ngilalele kwakhona umuntu wakhuluma lento ngaphuma kwi-darkness. Ngama messages are basic. Uma ufuna ukwenza lento esiyenzayo angisho ukuthi sama-expert, but you must remember ukuthi you are a messenger. Ukuba a messenger, it simply means you won't always understand the message. Be obedient nge-message oyinikeziwe, and uNkulunkulu will do the rest. God is love, mfethu. That's all I needed to share this morning.